Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fixed Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Sikhuluma ngothando nesithembu ngobaba Mseleku kanye noMayeni. Le video ayikho serious. Le video ayijulile. Into esizoyikhuluma sibona lapha yakumabonakude. Kodwa lena ke ngizoyikhuluma mhlawumbe futhi wakwayibona nakuma movie. Mawuthi wakwayibona futhi ke le video izoba right mayi ithole laba bangathathi ihlangothi. Nakhona ke lapha kwi fan base kaMayeni mawuthi lento engizoyibuza ke noma sizoyixoxa nje kancane sihlebayo nike niyibone yini nisho ukuthi hayi nike niyibone ongayiboni futhi akayiboni okunye akungaze kube iparagraph ende sithando sami darling dadewethu ma bhuti noma uba uzohlangana nale video angilindele ukuthi kuzobe iparagraph ende masuphawula ukuthi nje lento uyayibona noma uyiboni ngizokwenza ke examples ngama movies because lento le ijwayele ukwenzeka kuma movie mhlambe ke nami umqondo wami ugcwele ama movie ngisengizotshela into engaze niyibone. Uthando Nesthembu siyazi ke season 1 season 2 season 3 season 4 no 5 no 6 siyazi ukuthi ubaba Mseleku kunamakhosikazi awu4 mase kuba khona ke uMayeni amazi before amanye amakhosikazi lawa kuThando Nesthembu. So guys nike niyibone lento lento yenzeka ekuqaleni abantu mabesathandana ekuqaleni umjolo ekuqaleni noma le ya connection eba khona kubantu bengakashelani noma bengakakhulumisani noma ingakabi khona nje ingxoxo serious phakathi kwabo no leyanto leyani ikhona kuMayeni noMseleku ngiyanixoxela mningi nisho futhi ukuthi angaze niyibone manje ngaze niyibone kodwa ibonakala kakhulu mabengakhulumi mabengakhulumi nje yabo kube ukuthi khona uMayeni khona uMseleku khona uMakhomalo khona uMangabe bephelele bonke kodwa uMseleku noMayeni bengakhulumisani yabo lento le yenzeka ama movie ukuthi labantu balokhu bahlangana endaweni ezodwa kodwa bakakhulumisani kuba khona lokho okubukana okontshontshana ikhona leyanto yabo lento leyo ukuthi laba bazothandana sesilindele ukuthi kanjani kuzoqala kanjani ukuthi kufike lapho lento leyo ukuthi hayibo kufanele kube khona iphutha lenzakalayo mase yafika ke lo ubhuti ezosiza noma usise efelwe yimoto mase ubhuti asihambe ngeyami ikhona leyanto okubona ikhona bengakhulumi kodwa yonakala mase bekhuluma yonakala mase kuqala ke sekwenzeka zonke izinto ezenzakalayo ke sesibona ukuthi impilo yabo imi kanje baphila kanje sebe umndeni ke sekunesithembu kodwa nje before kuvela ukuthi kunezingxabano ezingaka kwenzeka lokho nalokho yonke nje enye into uMayeni noMseleku bana leyanto leya the spark in leya ngeEnglish noma ngesizulu inklasi lento ukuthi silindele ukuthi nikhuluma nini ubani ozothi hayi qala ubani ke yabo kuyiwa lapho ikhona guys hayi ngeke banalo kube ukuthi ke kunalama parts lawa la sesibona khona ke umshado kaMayeni lo wawufiso yena yabo obanzi nomnini bese bancane behleli noma wapho mase kufika ubaba wabo mase kubaba bezobuza ke lezi zinto ayibuzela zona ingane ngala lezo ezothuza incane zidlalela nawo umshado kaMayeni lento ayene picture yayo naye futhi uhusband lo suke khona ngoba phela kuye vele uhusband wakhe wakusasa kuye lo anaye naye efisa ukuba naye kodwa hayi ngalendlela le kwenzeka ngayo nayo ke leyo sesiyibona ngathi nje into yabo ongafunakala ukuthi beze beyichaze mhlawumbe ukuthi mina noMayeni sifuna ukuthi yabo nje siyakubona kunjalo yabo kodwa sound ngathi ngangababikho kube khona yona leyanto ukuthi hayibo uMseleku hamba ongqongqoza lapha yana baba uMseleku hamba ongqongqoza lapha endlini kaMayeni mase beyahlala noma bengangakhulumi sibabone nje
kodwa phela manje ingane seyikhulile. Yileyo nto leyo engisho ukuthi bona bayabonakala ukuthi bebezosuka la befike laphayana. Yona ikhona. Yabona nje labantu kuma-movie ngoba ama-movie engijwayele ngiyibona lento ukuthi hayibo la bazoshada laba babe ney'ngane. Yabona nje uyibone lento ukuthi kube yikhaya elihle kanjalo. Ikhona leyanto ubaba Mseleku noma yini. Noma mina ngibuka ama-movie kakhulu. Angazi ukuthi ngayilinganisa nobani abawosaziwayo. Angisho leyo yokubona iy'thombe nibona abantu begqoke matching outfits masinethi baze bafanelana. Yabona nje leyana bekhona bebo-4 onke amakhosikazi okhona wo-4 kungena ubaba Mseleku. Asipretende ukuthi babangani. Ikhona lento esitshela ukuthi masibuka ubaba Mseleku uzokhuluma noma yini ukuthi kanjani ekhoneni amcela inamba. Yabo leyo nto leyo leyana eba kwi-early stages zamathandana. Yabo abantu bethandane bengakasho ukuthi siyathandana, bethandane yabo nje ukuthi hayibo ngimbonile nami ngibonile, hayibo yabo noma omunye ngiphambanile na. Yabo leyo nto leyo asiyazi ukuthi phela ukuthi iyiphi indlela edescribe kahle yona leyo. Ukuthi hayibo ngimbonile nami ungibonile, hayibo ngiyakubuka nawe uyakubuka. Yabo kodwa kubuye kushalazelwane-ke wengathi omunye ngacasha phinde futhi behlangane. Hawu becabanga ukuyothenga esitolo esizodwa ngesikhathi esifanayo, omunye afelwe imoto alungise omunye, kuwe something, kube khona into nje esidinsi phansi ayicoshe lo munye. Ikhona banayo ngeke lapha Uthando Nesthembu ku-TV show ikhona. Yonakala-ke mase beqala bekhuluma, mase bekhuluma-ke sebeyaphambana. Kodwa kukhona noma sebeqala ukukhuluma siyabona ijeni yabo, ngoba siyabona ukuthi vele mawunopartner zikhona izinto ozoyifisa ukuthi ayilungise, zikhona izinto enixabana ngazo, khona futhi ukuthi nawe ufuna ukuthi abe yilolu hlobo, ukuhlonipheka nokuba qotho. Ngoba guys ngempela ngiyabuza hayi kabi bekuzoba cute yini ukuthi sibabaza uSibindi ney'ndlela zakhe, sifinde futhi sibabaza into efanayo kubaba wakhe. Like uSibindi manje kunabantu abasho ukuthi hayibo ingane yaze yangayiphatha ingane, yabona bebala izinto eziningi futhi nezinye ezivalid. Sengibuza ukuthi bekuzoba cute yini ukuthi nje ngalesi khathi sibabaza ukuthi hayibo mnini, sorry, hayibo Sibindi, hayibo Sibindi, hayibo Sibindi. Siphinde futhi nangapha kubaba sibabaza into efanayo, ubaba sewumkhulu. Kodwa le video bengazile ukuthi sibabaza abani. Bengibuza ukuthi nina lento lena ekuthiwa ispark, leyanto leyana angazi noma inklasi yini ngesizulu, leya connection eba khona kubantu abawu-2 abazogcina bethandana, le vele izenzakalele nje, evele izenzakalele nje ukuthi hayibo. Kodwa akakasho lutho, khona nasekushilo. Yabo phela umuntu sekuxoxela abangani bakhe bethi utheni, akakasho lutho kodwa useyagodola lo munye agodola uyashithelwa. Yabo leyo nto leyo niyibona leyo nto-ke ngizoyibuza. Okunye-ke le video hayi kaze ibe serious ngoba ikhuluma ngaleya TV show leya ewumdlalo yamabonakude. Ngithi nje leya nto esiyibona kuma-movie kuMseleku nakuMayeni bengakakhulumisani, bengakakhulumi. Ikhona leya nto ukuthi hawu yabo nje leya nto leya nawe uyayazi, kodwa noma ngangayichaza ihlale yiyo le nje yokuthi lo sisi uyazi ukuthi lo bhuti uzomkhulumisa, sekulindelwe ithuba. Nalo bhuti uyabona ukuthi hayi kungenzeka ngoba phela mhlawumbe komunye selukhona uvalo ukuthi uzongiphoxa, ngikaze angiphoxe. Kodwa nomunye usuke ebona ukuthi hayi maye ngibheka uyasmayila kancane, usho ukuthi yabo mangazama ngithi nje kodwa ngingajahi ngingasheshisa. Yabo leyo nto leyo haze nganixoxela-ke into ekufanele ngabe uthi imfishane ngoba manje angikwazi ukuthi ngichaza kanjani, yikho-ke iba yini. Uyayibona nje leyo nto leyo ukuthi mhlawumbe abanye
omunye usuke ephuma kwi-lift kadlalo sesithi abanye ke kenzeka ukuthi kodwa phela manje yabo ezinye izinto azisekho juicy, azisekho nje, asisenayo leyanto leya yabo leyana ukuthi angazi that thing, mhlampe leli gama elithi nje that thing lingena lapho ukuthi yabo uhlangane nomuntu ungambheki kakhulu uthi uyaphenduka nawe uyaphenduka mase ushintsha direction kancane ukuze uzobona ukuthi hayibo angiboni yini izinto yabo. Leyo nto ke leyo yileyo banayo inkinga ke iyahliphizeka yona leyo nto ikhona ihliphizwa ukuthi mase kukhona laba amakhosikazi masithi konje lo baba uyi-polygamist amakhosikazi akhe nalaba abakhona amakhosikazi akhe amacala noma ngabe mase siyambona ke sehleka noma ngabe mase sithi yazi ke yabo asisazi ke kodwa leya the spark phakathi kaMayeni noma Mayeni nobaba Mseleku hayi ngathi khona angazi noma mhlawumbe phela kwenzeka ukuthi sesiyazi ukuthi bazana before amanye amakhosikazi kodwa shame into yabo ayifuni umuntu ozoyichaza iyazichaza yona lento engishoyo ngoba nakhona like kubantu nje esibabonayo uyabona nje into osuke uyibone nawe ukuthi hayibo uyabona nje lana sihleli kodwa engathi ungashifta wena ukuze kube khona lokubingelelana okuzokwenzeka kulabantu because laba uba uthuba yagodolisana lo munye uyasha nalo uyasha nalo uyagodolana sekusele nje ukuthi betshela ukuthi hayibo wena yayizwa lento engizwayo hayi okufostiwe kube ukuthi ke manje phela yabo lento leya isithuma ukuthi sithi hayibo phela gcina isixoxela ukuthi before umamkhulu kwakunjani mase sithi kodwa phela ungahloniphi ngoba umamkhulu ukhona manje mase kuzobuyelwa emuva kancane ngoba yabo wake washo umakamnene wathi kwakumnandi yabo kubona ukuthi hayibo kwakumnandi bangempela lobuyani nasi yabo sisibone laba sibabona la ku-YouTube abashadile beya kuleya channel le bakhuluma khona ukuthi uthando lwabo kwase kwacima into engathi nje sithi ake nisizithasi kancane ngalokho kungakafiki I do kungakafiki lapho kodwa manje inkinga umamkhulu ukhona phela sihlonipheni umamkhulu kodwa banayo leyo nto ukusibuyisela emuva mabebonana bengakakhulumisani bengakaxabani mase wow banayo nje lento ukuthi wow kuzokwenzeka nini izofa nini imoto kaMayeni Mseleku azoyilungisa mase ke ayigibela la kweyami nakhona futhi mase egibelile bengakhulumisana elobe emupha nje iso kancane mase hayi ngizokushiya ke lapha oyakhona phinde futhi kwenzeka ukuthi uyangena esitolo la ngisesemva kwakhe angazi kanjani ngoba le yanto leya kubantu abanayo iyabenza ukuthi ekomunye idonse lomunye le komunye itshele lomunye ukuthi hayibo usendaweni ethile bafike kanye indlela engiyibone ngayo kuma movie laba ababhala ama movie abenza ngayo ukuthi lento lesuka ikhona phakathi kwabo lenye ya reporter komunye ukuthi sengila afike ke naye ukuthi hayibo walana nami ngalana nalomnye mase hayi bangiqala ukubona vele abaqala ukubonana kade bayabonana osekusele nje ukuthi bekhulume mase bayazana ke kangcono mase sekusele ukuthi base bazana kangcono kwenzakalani ke after bayahlekisana noma bayakhalisana yebo leyo nto leyo ukuthi le video bengishilo ukuthi ayikho serious kodwa sezoxasuka ngoba sesithathe serious ngiyaxolisa kodwa bengibuza ukuthi leyo nto ke niyayibona le spark the spark nge-English le connection le nje natural le yenzeka kubantu nje ekuqaleni khona ke abayifostayo guys ngixoxela ngomunye umngane wami sesiyahleba ke ngihlebela ngomngane wami
Ugeli wabona omunye ubhuti, ngizoyenza ibe mfishane, ngifunde evidiyo ibe yinde kakhulu. Ugesi awukho, umqondo wami uhambile. Ugeli-ke wabona omunye ubhuti ne. Ubhuti uyagijima-ke ekuseni, so yena waba nento nje kuye ukuthi loya i-crush yami, i-potential yami, into engizoyenza nje ukuthi ngigijime nami ekuseni. But manje-ke untombazane uyivila, udinga mina-ke umngani wakhe ukuthi ngizomgqugquzela ekugijimeni kwakhe ekuseni. Uma ezokhuluma-ke nami ngale idea yokugijima, Ugeli ujabulile. Ngibona ngithi mina, hayibo mfethu, ngempela yini ukugijima kwakho, yini ukujabulise kangaka? Ngiya-understand phela ukuthi khona ukugijima kunemiphumela emihle, kodwa nje angazi yini pho ujabule kangaka singakaqali. Bathi hayibo kuzoba mnandi, nawe ngiyazi ukuthi nje uyagijima vele. Ngaleso sikhathi ngangigijima-ke, ngangigijima nje impela, ngangiyiloyo sisi loyo. Saqala-ke sagijima, mase sifika kusuku lesi-4 because besigijima ekuseni. Asho futhi ukuthi isikhathi esi-right yilesi, kanti isikhathi esi-right isikhathi ukuthi loya bhuti uyagijima. Hayibo, phela lento la ngiyazi manje. Sengibona ku-day 4, ngithi mina hayi ngeke mfethu, wena ukhuluma iqiniso. Siyagijima thina ngoba sigijimela ukuthi vele sifuna sihlale si-right, noma khona umuntu esigijima ukuthi simfice, ngoba angeke ukuthi iyaqondana lento, angeke. Phumela obala ukuze lento le siyisheshise ngoba izodonsa ngale ndlela ofuna ukwenza ngayo. Ashonele na Ugeli, yabona nje ahleke, kodwa ngibona ukuthi hayi lo kuhleka kwakho wena uzocrasha lo yabhuti. Hayi, liphela isonto ngabona ngasenza hayi girl, ayizusebenza leyo ukuthi sizobe sigijima ekuseni kanje. Futhi mina ngiyaqala ukugijima ngale ndlela esongijimisa ngayo. Mina indawo engigijima kuzo yilezi ngoba ngiyazi ukuthi lana kuphephile, ngiyathanda, ngi-right, sengijwayele. Lo bhuti lo njengoba egijima ngenza ukuthi uyajima, okusho ukuthi kukhona usuku olulodwa wena ozoriska ugijime wedwa. Sithemba ukuthi uzobe khona futhi-ke wena fanele ube nesibindi sokuthi uyambuza ukuthi ikhona into ezokwenza ukuthi nikhulume. Mase uyambuza ukuthi uyajima yini, sekuyobe kuqala ukukhuluma kwenu. Ayisebenzanga iplani yami, yasebenza guys. Ngangagijima-ke yena wagijima, wambuza ubhuti ukuthi hayibo nje mina ngiyagijima la nomngani wami, kodwa ukuthi akekho right. Enye into ukuthi nje angifuni ukugcina ukugijima kuphela, sengifuna nokuthi ngijoyine i-gym. Ukhona yini lo gym khona? Uthi-ke phela-ke ubhuti waba awkward nje ukuthi hayibo pho mina ngihlangana, kodwa wangasho kanjalo-ke. Futhi nje ubhuti wakhuluma-ke naye wamtshela ukuthi hayi ngiyajima, kwasho wagcima kanjani, kodwa nje into ezosebenza kakhulu ukuthi ubheke ukuthi udlani, semchazela-ke. Wabuya-ke wazongichazela-ke nami umngani wathi hayi bo sikhulumile, wathi. Ngase ngithi mina ngoba usumbonile-ke eduzane, walizwa-ke nezwi lakhe, wambona futhi ukuthi yonke into i-right. Mawubheka nje umbhekisisa ukuthi nje yonke into 100%. Mawucabanga akekho omunye umuntu okhona empilweni yakhe, mayilo hlobo omchaza ngalo, ubona ukuthi akekho mhlawumbe umuntu empilweni yakhe a-serious ngaye, noma uyasaba ukumbuza lowo mbuzo. Hayibo Ugeli, yabo nje kube sengathi ngizama ukumdiscourage, ngithi kubalulekile ukuthi ukwazi lokho ukuze wazi ukuthi wena uyifaka endaweni enjani. Hayibo kwaba-ke bafika-ke kulo early stage lo mnandi-ke, leyo early stage lo ogcwele nje i-excitement yodwa ukuthi hey ngiyeza mfethu, ngikuphatheleni, hayibo ulale kanjani, kuyafonelana, konke nje. Mina ezangazi ukuthi noma lento iyi-talent yini, bayakwazi abanye obhuti ukwenza sengathi uwedwa kodwa ungekho wedwa. Wafila-ke lezo zinto lezo, wayifila. Kwasho ukuthi akafikwa-ke khona, yabo khona emphelandaba kuyafikwa phela. La izinto ezimosheka khona lana yonke le mbuzo kade uyibuza eqeni ukuthi like how
kanjani usubona ukuthi kanjani mase kufikwe khona hayibo ugele wangitshela ukuthi hey yazi nje yonke into ibukeka right ngathi mina ubuzile ngomuntu oseceleni ukuze wazi ukuthi isimo sikanjani wathi yena kimi uma nje ubhuti engakaze eme phambi komfundisi uma engakaze eme phambi komndeni kuhlangana imindeni emibili izoba ufakazi ukuthi ngempela uyamthatha ubani akayingeni leyo ngathi mina kanti abantu laba abababiza ngokuthi i-crush kanti abantu abanjani uma esebeka izinto eziningi kanje kasi usho wathi ya usho yena ukuthi nje uma kuwukuthi ayikho umuntu ozomklema ethi loya uhusband wami akayingeni esho kanje kimi mina-ke phela ngumngani wakhe umngani-ke oyimi nginalento yokuthi ngithi mina nazi ezinye izinto ey'khona kodwa ekugcineni wothatha isinqumo noma ngabe isinqumo ubona ukuthi sizokujabulisa wozoyishayela ihlombe ukuze ungabuyi ngelinye ilanga uthi wena mngani we fake friend kwasho kwacima asiwabeke onke izinto ezingaba positive izinto ezingenzeka siyibheke etafuleni kube ukuthi isinqumo sisatsobani yilo kuphakathi kokuthi uye kujabuleni ngempela umuntu ozokujabulisa lokhu uzoba mnandi kuphakathi ukuthi lo umuntu ozokuphathisa ngekhanda uyisole lokho kuphakathi kokuthi nje uzoyifaka enkingeni ungazi ukuthi uzophuma kanjani ungenzeka yabo mina nginjalo-ke ngoba phela nami ngiyaba nayo leyo meeting nami ukuthi hey uma sesixoxa kanje what if ngiyoyifaka lapho engengisakazi ukuthi ngiphume kalula khona lapho ngibe sengiyibuza ukuthi kodwa ngosami mina ngangihlakaniphile esikoleni kwenzeka kanjani kube khona umuntu ozongenza isidomo manje yabo ngamchazela ugeli ngamtshela futhi ukuthi asixabani mina nawe kodwa kumele uwabheke onke lama options mase uyikhethela-ke nawe njengentombi ekhulile ukuthi ikuphi obona kungcono ufuna ukuyizwela noma uyathemba ukuthi uyekujabuleni kwahamba-ke isikhathi guys babelokhu nje yabo bejabulisana-ke behlekisana bengakafiki khona bathi sebefike khona wajika u-Andile ndike nizwe lethi le-advert sewajika Andile uswahamba ngonyanyavo ngako hayibo ubhuti wayeselobe egcizelelile ukuthi ukhona umuntu ebengivele nginaye futhi usekhona manje usemenza umkhovu like ukuthi uyamcontrola manje ngithi useyazi ukuthi lo unemizwa naye lona ungenile manje kodwa futhi-ke akafuni ukumdedela 100% athi hamba akenzi njalo kodwa kunalokho understandisa isimo esinye seceleni ulobe emtshela nje ukuthi phela vele wayevele khona angaze ngize ngihlukane naye yena kodwa ngangikutshelile wabuya untombo weza kimi wazongixoxela kumngani wami athi hey kwenzeka njena uthi ngathi mina phakathi ukuthi mfethu uyahlehla la ukhali kodwa uzophola and mase uphelile yonke lento le uzoyibona nje uthi wake waphila kwi-movie uyihleke nina ama-crush mayenicrusha nina ningamaxoxo wayithatha into njengoba nginjalo engitshele yona wayoyitshela ubhuti wahamba wayitshela ubhuti so abanye obhuti banayo lento yokuthi bayawazi ukuthi umqondo wakho bawudlala kanjani bakumanipulate kanjani ngoba manje yena masetshele lo bhuti kwafika esigabeni sokuthi like ubhuti kumele kube ngathi uchazela mina ukuthi lento ayenza nomngani wami ikhona ngabona lapho ukuthi khona into off washo wathi ngiyazi ukuthi umngani wakho uyambonisa ezomngani kodwa wara no akayenzi leyo nto ngoba
eyenza ngeqiniso. Wenzela ukubamba lo asavile imbambile, wenzela ukuthi umkhovu u-understand umkhovu wakhe, ngoba phela hayibo abafana sometimes hayi bayenzana imikhovu. Ugcine nje nawe usudefend into obona kahle usakufanele ngabe uyayidefend, udefend into engadinge ukudefendwa. Hayibo yaba-ke kwaba nje i-phone call ende kancane-ke ukungichazela ukuthi no, I understand ukuthi uyambhekelela ezomngani and futhi-ke kunesikhathi umazi yonke leyo nto leyo, but izinto eziyamaphutha kwelami isade ngizoyilungisa. Niyabona nigazi ukuthi lona akakhulumi nami kahle hle kuleyo ukuthi uzama mhlawumbe ukuthi mina ngi-understand. Wenzela lo oseceleni yena kwi-phone call kuba sengathi yimi ochazelwayo ukuthi ungabi worried ngomngani wakho because ngimphethe kahle. No, uqinisekisa kumkhovu wakhe ukuthi wena ungakhathazeki nalo mngani wakhe, izinto ayishoyo azikho right because buka ngiyakwazi ukuthi ngimfonele ngimchazele ukuthi into yethu ngiyalungisa. Hhayi awugeli phela vele yabo uma usajulile uma usabambekile ungakaphunyuki usapossessed, engabe usuke upossessed noma usuke unjani. Ayikholwa-ke le nto eze nje futhi kimi ngenkulu injabulo uzongitshela ukuthi hhayi-ke ikhona ngiyaxolisa ukuthi ngagcina ngimtshelile izinto besiyikhuluma, kodwa-ke umzwile. Ngithi mina ngimzwile ukuthini? Ukuthi izinto zonke uzozenza ziqonde nje kuzoba right. Ngase ngithi bona uma umlalesise kahle kuleya phone call, ubekhuluma nami noma ubekhuluma nawe, kodwa efonele mina. Ufonele mina kodwa ubekhuluma nawe. Yaba confused-ke intombazane. Ngathi mina uma ucabanga uthandana nawe and umuntu ofanele azi izinto eziyiqiniso neyazi angamanga wena kakhulu ngaphezu kwami ezomngani, ukuze wena noma uthi uyamkhulumela ube umkhulumela ngento oyaziyo. Mina ungifonelile ehleli nawe ngoba ubekhuluma nawe. Ungifonelile wayikhuluma yonke lento abeyikhuluma kodwa ubekhuluma nawe, hhayi nami. Wathi hayi wena fix uyathanda nje ukuthi yonke into nje wena uya-overthinka yonke into. Hayibo ngisho into nje i-simple wena uyenza ibe deep. Ngathi ayikho deep. Yabo leya phone call leya bengasiyi phone call, ubekhuluma nawe ukuze wena futhi uqhubeke ungabaleki, ukuze futhi wena uqhubeke ungahlehli. Ngoba mina into engishilo ngathi uyona yonke lento oyichazayo engikubona ngathi kufanele ukwenze manje ukuthi uhlehle kancane, ugcine uhlehle kakhulu, ukhale uma kufanele ukuthi ukhale, kodwa uzoba right. Ekugcineni yonke lento le uyobe usuyihleka njengemuvi wake waphila kuyo. Manje wena ubona ngathi ngimtshela into engingayazi ngoba nami ngake ngagoba, kodwa-ke ngabona ukuthi ngcono ukhale ungabuyeli. Ngoba ukukhala ubuyela uzophinda futhi ukhale kakhulu, ngoba hayibo ziyakhala-ke mase bevuka umsangana abafana sebejabulela nje ukuthi hayibo wena phela vele uyamthanda. Yasuka lapho indaba yashuba yafika la sekuthiwa loya muntu omunye unesikhwele and ngakushisa nge-acid. Hawu, ngathi mina yabona-ke manje sekusenta eyodwa ukuthi wena hlehle, ngoba phela umngani wayengayibamba ukuthi umfana usethi it's over. Wayesengayibamba ukuthi umfana uthi kuphelile, ngoba phela ngempela umuphi umfana osafuna ukuthandana nawe ongakutshela ukuthi une-girlfriend engakushisa nange-acid, or enye i-girlfriend yakhe mayingabamba ingakushisa nge-acid. Ngeke ishise yena, izoshisa lo. Athi mina la uphelile, kodwa umngani yena engizomtshela khona ukuthi hlehla, hlehle
lo mfana lo yingozi. Ngoba niyababona abafana laba abayinakekelayo abanye abayikhandayo. Mase ucabanga ukuthi nje ngoba eyinakekela ulindele wena, basuke bekhona bebaningi beyiphosa phambi kwakhe. Ekhona-ke naye futhi asuke amkhethile. Banjalo nje vele abafana. Hhayi-ke umngani-ke ngamtshela, wahlehla-ke walobe ezama ukuhlehla ngoba shame wayesenakuba obsessed kancane ngoba ngangibona ukuthi hayibo ungi-update-a nje njalo ukuthi namhlanje angase ngimfonele, sekuphele isikhathi esingaka, akaze angifonele nami ngingamfoneli, asakafonela noma phela ngangeke nami ngize ngithi kodwa-ke angazi noma uqinisile yini ngoba phela vele sesingahlali ndawonye sesabangani. So kwahamba isikhathi kwaze kwaphela du. Ngoba shame ugirl wayephatheke kabi, imizwa yakhe hhayi wayeyicrushile umfana. Ngase ngiyasho mina ngathi mina ngiyazi ukuthi i-crush iyacrushana okunye akupheli kahle, okunye kupheli kahle. Ngoba the way umfana amvuvaya ngakhona wayengazi ukuthi iyiphi indlela yokumove on, ukuthi athole omunye noma ngathi udizi unje kumanje, udizi unje uzothini komunye. Phuma nje kamnandi nokugijima futhi siqhubeke nokugijima kodwa manje shintshe i-direction uzoba right. Hhayi kwengase ngamxoxela-ke nami ngokwami ukugowa-ke. Ngamtshela futhi ngathi mina ngoba uyabona ukuthi ngi-right uhleke ngoba nami nje into engangiyibuka la engisengiyibuka ukuthi hayibo webantu ngangiphethe umsangano omunye. Into ezazenzeka-ke guys, ezake zenzeka. Yo, sekuba isikhathi.